Uma ngabe ningawujabuleli umthetho ngendlela ohambe obhalwe ngawo, hambani niyovota, nivotela abanye abantu abazoya eParliament bafike bawushintshe umthetho bawubhale ngendlela enifuna ngayo. Umkhwanazi uyokwenza isiqiniseko ukuthi lo mthetho enubhalile uyagcina. Sibingelele babukeli, kule video sithola uLieutenant General Mkhwanazi ehambele isizwe esamakhwanazi oNdonga eMtuba mayelana nodaba obulukhona kubonakala ukuthi lithinta indaba yomhlaba nokuvala umgwaqo omkhulu N2 o-freeway ngenxa yezizathu ezokutshengisa ulaka lwabo mayelana nesenzo esenziwa isilo wenwembube inkosi uMisuzulu eKazwelithini mayelana nodaba lokubeka umqaphi futhi umuntu ozoba yiso lenkosi esizweni esabakhwanazi umfokaNcube inkosi uNcube. Manje lento yavusula abakhwanazi kwaqhamuka nenkulumo zokuthi imbube iyayisikela noma iyawudla umzila wabakhwanazi ifaka abantu bakwaNcube. Lokho kokugcina sekudinga ukuthi kungenelele uCommissioner wamaphoyisa waKwaZulu-Natal uLieutenant General Mkhwanazi ongozalo nobuhlobo nokwesibongo sakhe nje nomlando uzalwa kuso isizwe esaMkhwanazi ngaphansi kwenkosi yaMkhwanazi kwavele uMkhwanazi. So yena kozile ezobhula umlilo la esho ukuthi umsebenzi wabo njengamaphoyisa ukuvikela iconstitution yezwe, ukuvikela umthetho owabekwa osopolitiki njengoba ligama lelizwe lethu libuswa ngombuso wedemocracy. Lapho ezwakalise khona ukuthi uma abantu bengagculisekile kahle ngendlela uhulumeni imithetho yakhe ayibhale ngayo, abantu abahambe basukume bakubhalwe paper bayomkhipha lo hulumeni obhalele imithetho abangamisani naye bese bevotela uhulumeni okuyena ozoshintsha yonke le mithetho ke ayenze ngendlela le ezobe ivuna bona abantu ngendlela abafuna izwe libuse ngayo. So lokho ke sizokhumbula ke ngamva kwethu ukuthi kamuva nje iqembu okuyilona elikhuluma ngendaba zokushintsha umthetho sisekelo wezwe nemithetho iqembu lomkhonto wesizwe longamele umengameli uJacob Zuma. So ilona ke ebelise namandla litshengisa ngokukhula ngesivinini esiyisimanga njengoba libonakala lihambisana nendlela amakhosi alawula ngayo izinto. So asazi-ke kule video uMkhwanazi njengoba ethi abantu abavote, kodwa ngiyazi ukuthi akaqondile iqembu lithize, kodwa uqonde ukuthi iqembu elizoyimisela